Thina ama-80s kuthiwa sesibadala. Kuthiwa sesibadala siwuthola umsebenzi asinike umsebenzi kuthiwa sesibadala funa o-30 no-25 nobani phela thina sale silambile la. Welcome back to Sunday Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Yabona ke guys makukhulunywa ngepower of social media. Kukhulunywa ngale situation ye-80 lethu untanga yethu laphana ke. Igama lakhe uThandeka ungwaka Mzobe kahle uganele kwa Mzobe ungumesisi ke Mzobe. Waqala utrenda ngale ya video yakhe engenhla neyamangaza ke abantu abaningi bethi hayibo nangu umuntu eyibiza ukuthi ungowama 80s thina ama 80s bamphika abantu bathi hey lutho alikho nje 80 ngangaye kodwa guys ke mosubhekisisa ngenze ukuthi vele uyiloni 80 bafethu umuntu ke ka 1980 manje kulonyaka uzobe ena 44 kanti kwa 84 uzobe hlanganisa u40 so ke it possible kungenzeka guys ukuthi nje phela angazi but nami ngathi mangimbheka ngathi hayibo wama 80s hey. But guys, it's possible. Manje sengiyabona possible iminyaka ihambile ngempela. Umngani wethu guys uqale ku TikTok ngo September last year. But ke manje ngendlela agijima ngakhona lapha ku social media noma ku TikTok. She's sitting on 2.4 million wama likes and 155,000 wama followers. Guys hayi kuhamba kahle impela. Yabona ngosuka kanqeni ukuposta ama video awu 10. Into nje angayinqeni ngempela. Useqalile guys use-influencer ke namanje. Use-influencer manje simbone lapha ke yohlangana nomnyusi sodayisa ama weave so nje guys man izinto zakhe zihamba kahle siyathemba ukuthi impilo yakhe is about to change niyazi ukuthi la eMzansi isimo somuntu sishintsha kanjani abantu bashintsha kanjani they can just say nje we are donating we are giving money we are doing 1 2 3 for her guys anything is possible so power ka social media guys ekhona la eMzansi ngempela we might be or we may be called by amagama amaningi twase ilokhu nalokhu but when it come to ubuntu bukhona ngempela eMzansi so guys siyambongela kakhulu and simfisela konke okuhle nanti ke bakithi i80 lenu elihle hayi lamukeleni guys ningamsaliphikisi wangama 80s ngempela ukuthi wa 86 wa 84 noma wa 89 khohlwani lokho kusalayo yena ungama 80s do leave a comment below and share your opinion bye. Oh my God! Wow! It is look oh wow! Mzobe cool phela mngane wow! Mzobe delicious wow! Mishano uqala kunomngani wami zakhala ke manje yanina hey nyabona ukuthi nomngani yabona everyone let's go yeah hello bangani bami lalelani bangani bami ozani la kamngani wami umvuyo nizoluka nikhipha ke lemqothuka yini anenze amakhanda wow nidlula to Beyonce wow yeah woo yes friend yes friend oh my gosh woza wow yaba ungezange uzoluka la sele ngiyatshela mfana malala wasala